Sanibonani ngiyabingelele baba uMnguni umthandi wabantu sesula amanye amadoda indoda engazalwanga indoda okwasa isikhona bafowethu ngizothi namhlanje ake ngivele ubuyaluyalo lobhizi nokwehla ngenyuka emsebenzini ngigcine ngakwazi ukunilethela izinto ezibalulekile nezinto ezisemqoka ezinisizayo okukhulu kakhulu namhlanje engizokwethula ngizothula nje nasi ispecial engizoba naso mhla ka 1 December kuzoba mhla ka 11 December lesi special siqondene nokuthi abantu ngihambe nabo uJanuary wonke sesingena ku December ngiyomsizi wabo ngiyomthandazeli wabo ngiwenza zonke izinto bebhadala kahle abanye behambe beyolungisa kube ukuthi izinto zinzima abanye kunezinto abayidingayo ukuthi bebe nazo kodwa ngokwesimo abakwazi ukuza bezoyithatha bezwa ngendaba ukuthi hayi lapha kwaba uMnguni sikhona isigubhu senhlanhla lapha baba uMnguni likhona iwathi lezimanga lapha baba uMnguni khona uDoli ziningi abazaziyo kodwa ngokwamandla bengakhona ukuza so bezothatha umuntu aphile kahle ngizothi ke namhlanje bonke abantu bavumelekile ukuthi beze especially ngiqala ngo500 rand ngenzela umuntu into ayidingayo ngize ku 1000 rand nginikeza umuntu ayidingayo ngibe no 1.5 ilapho nakhona umuntu engimgeza khona ke ngimgeze ngimfaka into yenhlanhla noma beyani ngimnikeze bese ngiyabuya ke manje ngizongena ku 5000 la khona engisebenza khona ke into ethi ufuna inhlanhla yokuphila kahle ufuna inhlanhla yokuceba ufuna inhlanhla yokusekela onakho ukuthi kungapheli onakho ukuthi kwande ila khona engithe wonke umuntu uzobiza 5000 ozele lokho ukufuna ukuphila impilo enjani engcono nokuthi uyazama akulungi sefuna isisekelo senhlalo ngisithi ke kulowo muntu lowo u5000 rand ngiyacela ukuqaqisa ukuthi angikwenzi lokho njalo ngikwenze ngoba sengiyavala so njengoba ngivala ngifuna ukuthi bonke abantu bami abasupport ugcobo lwami nabathanda ubizo lwami nabadla imithi yala ekhaya nabafisayo ukuza bezothatha izothola umuntu ushabela mude ngoba sekwazi ukuthi inyanga ziyabiza cha woza uzosizakala ngoba lento engiyenzayo ngizoyenza kulo December kuphela ngoze ngibone ukuthi ngonyaka ozayo so ngicela ukuthi wonke umuntu owazi ukuthi uyalidinga usizo ufuna izinto zokuphila omunye ufuna ukugeza omunye ufuna ukuzisa inhlanhla yakhe cha woza 1.5 uyasizakala nje iyona price yokugcina ngicela 500 ngigcine 1.5 bese abenhlanhla abafuna unikezwa into ephilayo bona ke cha u5000 rand ngiyabanikeza leyona ngiyacela ukusho ke mphakathi nani bathandi bohlelo lami ningethuki manibona kukhona igubhu la ngaphambili ngitheka ngikuveze lokhu ngamabubu ukuthi lesi sigubhu angeke ngikunikeze sona lesi sigubhu ngoba lezi igubhu lezi engizobe ngizenzela abantu nengizobe nginika abantu ngalela lana azifani nomuntu oyinyanga umuntu oyinyanga ethena uzobenzela abantu umuntu ogezayo uyamenzela ofuna inhlanhla umuntu ofuna ibusiness uyamenzela so wena lesi sigubhu singesakho sigade wena unjani awulaphi wena ngaso esakho sani senhlanhla yakho awusiyona inyanga awuyena umthakathi into nje yakho le esiza wena ukuthi ke ukwazi ukuthola inhlanhla ikuvikele into ongakwazi ukubeka endlini yakho into ongakwazi ukubeka kuphupha akuyona into le okuzothiwa inomgomo akuyona into ekuthiwa kumele uyihlabele kodwa into eqondana nani nobunhlanhla bakho ukuthi uphakame phezulu umama wayo yonke lento nango umzali ozala lezi igubhu so njengoba usibona sisingaka esomuntu othi mina ngifuna into yokuphila nasi isigubhu sakho sihlala ngisho kuyiphesi yakho ngishophi la uthanda singene khona siyangena ngoba into yakho yenhlalo 5000 rand angeke uthathe isigubhu esingaka ngithi ngiyakunika ungalapho ngelutho ngoba phela sinamafutha esiwaphuzayo ukuthi mase unikezwa sona bese uyatshela ukuthi bothenga amafutha athile esitolo esithile
ibona kanti lesi isigubhu sakho siyageza isigubhu sakho lesi asiphalanse uma ugezele ngaso kanye ngenyanga noma kabili ngenyanga usibeke lapha sikwenzele imangaliso uphila impilo oyithandayo nase kwayiso uDisemba bakhona bazoyibulala uDisemba bakhona bazobaleka bengazi ukuthi bashona ngoba nibona lezi igubhu sikhuluma ngazo kuningi bese kuthiwa hamba yo resign buyisa imali yonke oyiresign okade uyisebenzele uthola igubhu ukwenze lokhu kungasizakala nasi igubhu su2 million ukhipha ungasizakala so 500,000 ukhipha ungasizakala ngithi ke nasi isigubhu ongathi noma kuthiwa uhole u15,000 wazo sithatha ngo5,000 ngo10,000 uyaphila ziyadla ingane impilo iyaqhubeka nazo siyakufakela imali kunokuthatha umholo wonke nebonus yonke uhambe unikeza umuntu ujike ukhala ngithi ke wozani bafowethu ngiyanicela ukuthi inhlanhla ikhona la kuMnguni inhlanhla ikhona kuMnguni nizoyibona ngokuthi nilanda izinto niyoyisebenzisa nikwazi ukuthi niphile nanoma ubani ngiyacela nokusho ukuthi njengoba nibona la kukhona imbiza yami uMalamlela ngiyacela nazi ukuthi nawo uMalamlela uyingcenye yezinto zala ekhaya mawuthi ufuna uMalamlela uzokuthola kuMnguni umuntu othi noMalamlela anokwazi lo uyisela uluthele igama akalazi ukuthi uMalamlela ngoba kwenze njani so na uMalamlela la uyatholakala imbiza abantu bayayazi yabasiza kakhulu indawo zonke bayafona abantu balanda imbiza ngoba bayazi muke wayiphuza sezakala isike lenziwa ngale imbiza ngeke ulizwe indawo ngaphandle kwale so ngicela wonke umuntu owazi ukuthi unenkinga yokugula ubuthakathaka noma ngabe yini semzimbeni emxakile cha ukhona uMalamlela bese kuzothi la iswasho niyasazi siyageza kuzoba la intelezi le eyenziwe ukuthi wonke umuntu onenkinga yesilwane onenkinga yokuchela uyayithola ngicilile ekuthenini ke abantu abazothatha ispecial nazi inombolo lapha phansi ababhalise umuntu ebhalisela ukuthi uyangena specially usho igama nesibongo nokuthi ukuphi nendawo usho igama nesibongo nokuthi ukuphi nendawo ngoba uma uzobhalisa kuzosiza ukuthi sazi ukuthi okay wena uzongena ngomhla ka10 ngomhla ka11 noma uzongena kula ma date esinawo 3 4 and 5 eMidland noma uSewitbank uze bathi imbili yasolumsila ngani ngokuyelezela kunezinto esithi masikhuluma ngazo bese nithatha ngokujwayela ukuthi hayi vele inyanga ihlezi ikhuluma ngemithi ugcina ungezanga usizakala ngoba inyanga zophethe umuthi siyiphethe igubhu sibaningi kodwa ayifani ngikwazi azifani ingakho ukuthi umuthi awumbiwa ndawonye ungaba nawo umuthi kodwa indlela okwenziwa ngayo ayifani nazi igubhu engizobe ngiyidayisa ngalela langa nginikeza abantu okunye ngicela ukutshela abantu ningacabanga ukuthi njengoba zinje uzomana ufora ukuthi ucela ukuposela ucela ukuphathisela ngeke uzosithole kanjalo ungamana uhambe kwenye indawo la kufanele ufike la uzogezwa 1 uzofakwa lesigubhu emzimbeni 2 uzolungiselwa izinto zaso 3 azona isigubhu ejwayelekile enhlaneni izokuthiwa ziyaposwa zitholakala eposini cha isigubhu lesi esinamasiko akho kumele walandele ukuze siphile kuwe sisebenze kuwe inkosi yomusa ke inibusise uJehova benani anenzela umusa alilondoloze nasi special ngomhla ka1 siyaphela ngomhla ka11 ungakhohlwa kusho ukuthi uphi nendawo ungubani igama lakho uyabhalisa ababhalisayo abathatha igubhu abafonayo ilaba 5,000 abazothatha igubhu kufanele siwakhele isigubhu sakho asikwazi kumane sikunike nje siyazakha so sebecalile manje abantu babhalisile inqwaba siyazenza asilali siyabenzela kodwa ngalelo langa bese besetshezwa bagcatshwe bese bayanikezwa Thixo abe nani siyabonga.